Bekungalindelekile ukuthi le mpi yasezinkantolo esidonse iminyaka emihlanu yonke iphele ngesivumelwano phakathi kwezinhlangothi zozimbili. Kepha-ke kuphelela lapho ukuvumelana njengoba kubukeka ngathi kusazoqhubeka ukuhilizisana ngamazwi ngakwezombusazwe. Okwenziwe inkantolo yokudlulisela amacala ukuphinda isinqumo sayo sangonyaka u-2012. Lamatheyiphi kanye nemibhalo yawo okwasetshenziswa njengesizathu sokuhoxisa amacala enkohlakalo ayebhekene noJacob Zuma kufanele adedelwe esikhathini esiyizinsuku ezinhlanu. The record to be produced and lodged by the first respondent with the registrar of this court in terms of the SCA order shall include a copy of the electronic recordings and a transcript thereof referred to by the first respondent in the announcement of the first respondent's decision of 6 April 2009, as well as any internal memoranda, reports or minutes of meetings dealing with the contents of the recordings and or transcript itself. Give us the tapes. I-DA ithi lokhu kusewumzuliswano wokuqala wempi ezodonsa isikhathi futhi. This is the end of the beginning of this case. We still have to take the decision to withdraw the charges on review. I-NPA yona-ke ithi kudala ihlongoza ukuhlonipha umyalelo walenkantolo wangonyaka ka-2012. And what we intend to do now, we are aware that we have 5 days within which to comply. We intend to do so. Umehluleli wenkantolo yezokudluliswa kwamacala osathatha umhlala phansi U-Hellen manje uzohlola amarekhodi eNPA ukuqinisekisa ukuthi azibi sengozini izethulo eziyimfihlo zikamengameli uJacob Zuma. Ngikuthula Sizwe Simelane eBloemfontein.